Ubhuti lo munye ubekhale ngokuluma, ngithi ukhale ngokuthi kuyaluma mesemsebenzini hayi ebusuku mesibuyele ekhaya impela kunla hamba khona ianda. Okay. Lalela into ejwayelekile kodwa le kubantu besilisa. Mina nje almost alukho usuku lingadluli ngabe khona umuntu okhala ngako lokho. So into ejwayelekile lokho ukuthi yenzeka kubantu besilisa. Now, into eyimbangela kakhulu, most commonest ngizosho okuyikona okujwayelekile mase ngisho nokunye ngase kwenza. Okuyikona okujwayelekile kusuke kuyi-infection ye-fungus. Okay, Mam Lady D. I-fungus ke uyayazi ukuthi kuba ngathi kusema ringworms like kuba ngathi into ebovu, kube bovani kuya ngombala wakho, kube bovu like kube grey, kube ngathi kuyoma ngathi uthumuka dunwayile, kuba ngathi nesikhumba futhi siyabuya kuleyo ndawo ngoba isinambuzane lesi esithanda indawo emnyama. Khumbula ukuthi lapha yana ke kumuntu wesilisa kumnyama, okay? Isinambuzane esithanda indawo emfomile enobumanzi. Khumbula ukuthi ngoba uyajuluka lapha yana ziningi izikhumba ezikhuhlanayo lapha enzansi, so kuba khona nokujuluka khona. So and futhi isinambuzane esithanda indawo efudumele, kufudumele lapha yana. So ifungus iyona ezokhula kakhulu kuleyo ndawo. Kakhulukazi ke futhi if ukuthi ugqoka lama-under labo lama-under angayona i-blue kodwa le under elihamba kuwona umkenke loyo ojoyina isitho sakho kanye nethanga, then uzojuluka nokukhuhla kwayi under lapho izokwenza ukuthi ugcina uba nenkinga, okay? Now kungenzeka kube okunye ke Mam Lady D kungasekona lokho sekubiza ngokuthi thina i-tinea cruris, okay? Yeah. So kungenzeka ngabe i-tinea cruris kube mhlambe lo muntu une-allergy, une-allergy kwinsipho, uthe kade washa i-under yakhe ongayirinsa kahle, insipho yasalela lapho kuleyo edge ye-under. So uthi mase egqokile mase insipho leyo isimkhuhla kabe si-irritate isikhumba, then useba nokulunywa kuleyo ndawo, or mhlambe kwayona i-under uyigqoke kade ingomile kahle, nako futhi kungakubanga lokho. Kungenzeka futhi uthola ukuthi iscabies inokhwekhwe, utwayi, okay? Kungenzeka ukuthi utwayi ke futhi luma kakhulu ke ebusuku nje bethi sebusuku, utwayi lule ebusuku kodwa utwayi kalizogcina lapho kuphela, even though liba khona kodwa lizodlula utwayi libe khona kwizandla zakhe, libe khona nangaphansi kwamakhwapha, utwayi lizoba lapho. Or kungenzeka futhi ukuthi kuluma nje qale kwaba nentwala, okay? But if kuukuthi of course auntie, nits and lice, Yes, intwala Mam Lady D kodwa yazike ukuthi if kuukuthi unentwala, of course uzobona lamaqandana amhlophe akhona kwizinza, okay? Or uzobona kwesinye isikhathi ubona kunokumuva nje okukhona nje enweleni zakho lapha esithweni sakho ukuthi hayi khona enyakazayo nje. Kwesinye isikhathi kuba khona nentwala ezingaphakathi kodwa uyayizwa into ukuthi khona into ehambayo lapho, so kusuke kuyintwala. Then lokuphucuka akusabangwa yintwala, kusokubangwa uwena ngoba uyenwaya unganakile, so gcina usuyaphucuka ke kuleyo ndawo kanti mhlambe lento bikade ibangwe yintwala, okay? But into ebalekile ke kumlaleli ukuthi yena angayenza Mam Lady D, okay?